Igama lami uThabisile babaNtombela. So bekade nginey'nkinga iy'nkinga nje zokuhlushwa amaphupho, inkinga zomoya emibi, yonke leyo nto leyo. So usisi wami wangilayela ngesonto elaseZion elilanga sekhaya elingase number 6 ekuthiwa isekuthuleni ekuthuleni. So ngahamba ngakuleli sonto leli and bekade ngitshela vele ukuthi ngizothola usizo ngoba vele bayathandaza njengabantu bamaZion. Ngafika laphayana ngawuSunday wa last week mhla 11. Mangabe ngifika khona ngafika nje ngabona ukuthi inkonzo yona imnandi. Bayathandaza, bayarawunda, babhizi, bayakhuleka. Emva kalokho kuba nomfana nje wayesonta khona. Lo mfana vele avuka umoya ngalendlela nami engayazi. Bese umfana vele ayangidonsa ngemuva and ngihleli nje ngigone nengane. Mangabe ngidonsa umfana vele angithatha ngifake ngaphakathi la njengoba berawunda bethandaza. Ngithi mina hayibo sekwenzakalani because angi-understand ukuthi kwenzakalani. Bangishaya abantu ngezitende. Even ngisho ngemuva benginama bruises lontonjana eminwe, nginezandla, kubhlungu umzimba wonke, ngibovu. So mangabe ngiyabuza ukuthi ngishayula ini, bayangishaya abantu abasho ukuthi bangishaya. Umfana angithatha angigaxe nje la ihlombe lakhe. Around nami umfana around nami. Athe suka lapho umfana ukurawunda nami bese angithi danka phansi. The time ngidankaza phansi kanti vele njengoba kade ngishawa nayisiyezi. So njengoba wangwisa kabi and ngalizwe ihlo lami liqhuma ngenkathi engiyisa cause ngavele ngashaka ngeside la mangabe ngizwa kuqhuma yilapha abakhona khona ukuthi bangeke cause base bebona sekuphuma negazi sekuphuma namanzi. Ngabatshela ukuthi kade ngisho ukuthi